Kubikwa ukuthi umasipala waseMfuleni oholwa i-ANC wathenga izimoto eziyisishiyagalombili zohlobo lwe-Toyota Hilux ezabiza imali elinganiselwa ku-4.2 wezigidi zamarandi. Kodwa kwaqinisekiswa ukuthi kwafika ezintathu. Kubikwa ukuthi omunye wabaphathi balomasipala waqinisekisa ngokucikica ukuthi lezi moto ezintathu zathengwa, kodwa uma sekubhekwa kwatholakala eyodwa. I-DA eMfuleni ithi isizame kaningi ukubikela ubuholi besifundazwe ngezinkinga ezikhungethe lo masipala. We've been also escalating the issues that are happening in Mfuleni to the Gauteng Provincial Legislature, to the national government. But due to lack of consequence management from the provincial government and the national government, hence the situation is dire in Mfuleni. Iqembu Umkhonto Wesizwe Party lithi umasipala waseMfuleni uphinde wasebenzisa enye imali ukuthenga izimoto ebese zike zasebenza. The 12 million that just bought the cars now, the fleet that also, it was also second-hand cars. We feel that, we believe that with that money, it was a scapegoat for those second-hand cars, as if like the bought cars office, they never bought cars for our community. Umasipala uthi uyaphenya ngalezi zinsolo. The municipality, through the office of the municipal manager, instituted this investigation because of it noticed and detected that there may be malfeasance because of the allegations that are there. So that's how far we are prepared to comment about that thing, and we would not want to get into the merit as yet, but we're hiding nothing. At the right time, we'll be able to clarify this matter. Umasipala uthi zingu-185 izimoto onazo ukuqhuba umsebenzi wawo. Futhi umkhandlu wawuvumelene ukuthi zizothengwa njengengxenye yonkulwa nezinselele ezikhungethe lo masipala.